So humble, so can we just say that part? So humble, so Can you make it personal? So break us so that you restore us. Our potter, our potter, our potter. Break us again and again and again and again and make us again until you see yourself in us. Nanimani una ataka paina usu denile usu so humble nashinaha zakati maha akrakalia kutama semaha nigreto sakata mahasa kona lases figure kona. Can you sing it personal? So humble, so touch us. The great Okosimanda Sokoto Utapakasek Uzudele Moya Oinwele Isa Udele Nanimaya Shia Kapaya Lubu Kapaya Nase Sha Ikasha Yakasha Isha Ekayasha Elimayasha. Hallelujah, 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 hallelujah. Yosha Ekatiamu Utasa. Break us. Break us. Ubonibala pindu sapule. Enaninana, aninana. Refresh, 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 restore, restore. Umungavela uyifake le mentality yokuthi usesibhedlela. Njengamanje, there are angels that are taking care of each and every one of us.
kiabanya no unase. Kagratia utamahasa. Thank you, God. You love us so much. We love you. We love you. We love you. We love you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for loving us this much. Oma singakunika konke kwethu akwanele. It's not enough. It's not enough. I only have an hour. I'll try and be quick. I want us to acknowledge the Holy Spirit. If you can, do it. If you can stand on your feet, I want you to memorize hallelujah, whatever you want to say to him, make it very personal. Make it very personal. You can do better than that. Come on. If you can scream, I love you, I love you, I love you, I love you. Oh, can you sit? Konke engikuthanda yonke kudela ngenxa yakho. Konke engikuthanda ikudela ikude. Vumelani ngibingelele. Bingelele izitsha kaNkulunkulu who listened to God, bavuma, which is the whole reason why we are here. Uma umbatha no babumbatha. Again bashayela izandla enkulu basana. Ngibingelela izitsha kaNkulunkulu, especially uProphet uGwala. Hallelujah. We are literally sizalwa umuntu oyedwa. Sizalwa itsunami. Hallelujah. She's my sister. Ngiyambingelela ngigcine lapho. Amen. Bingelele every man and woman of God who's here.
Wonke umuntu kaNkulunkulu okhona la, I see vessels of God everywhere. May God bless you. Andibani bashayela isandla enkulu. Ngibingelele wonke umuntu okhona la ngaphansi kwalolu phahla, of which uMangcelo said to me, most of them are called. Most of them. He said most of them are called. God is uNkulunkulu ugqobhoza imithombo for abantu ababiziwe. So that when we sikhiphe si-right. So uNkulunkulu uvusa insali phakathi entsalini. Insali phakathi entsalini. Insali that is responsible for insali. Now these ones banakekela labe kufanele banakekele. So bama specialists. So most of the people that are here, if not 95%, are called by God. Akekho umuntu odlula enhlungwini njengomuntu obizwa uNkulunkulu. We bless the Lord ukuthi nilalele. Niqhuma imithombo. Ake sigijimeni siyezwini lenkosi. There's so much of the presence of God here. Let's start ngoMatthew chapter 1. Ngizwile khona ufunda kahle ubekephi? Ukhona ngithi? Okay, thank you. Cela ngivulele uMatthew umeduze kombhopho mpemu. Ikhona voice yakho? Yayincoma ukuthi khona voice. Oh my God. Zoke ngizwe. Ngicela uvula uMatthew chapter 1 ne ebese uvula noJeremiah chapter 1. I won't be long. Matthew chapter 1 verse 1, verse 3, verse 5, verse 6 and verse 16. Jacobe wazala uJuda nabafowabo. Verses 3. uJuda wazala uFaresi noZara kuThunari. uFaresi wazala uEsiromi, Esiromi wazala uAram. I want us to highlight the womb man in each and every verse. In every verse that we read. The womb man, which is Tamara, that's the first one. This is the genealogy of Jesus. Ngafunda verse 1, verse 3, verse 5. Verses 3. uJuda wazala uFaresi noZara noThumari. uFaresi wazala uEsiromi, Esiromi wazala uAram. Verses 5. uSalomi wazala uBoazi uKurahabi. Nayo ngowesibili ubani bazalwane? Esisho kakhulu bani? uRahabi. Yes. uBoazi wazala uObedi kuRuthi. Ubani owesithathu? uObedi wazala uJesayi. Verse 16. Verse 16. uJakobe wazala uJosefa indoda kaMaria. Ubani omunye? How many are these women? 4. These are the only women that are written in the genealogy of Jesus Christ. Ukhona singamfunda usimshilo umfazi kaUriya. Which verse is that one? Verse 6, mama. Verse 6. uJesayi wazala uDavide. Inkosi uDavide wazala uSolomoni kumka Uriya. Jeremiah chapter 1. I'm not going to talk a lot about this ngizokhuluma ngakho sesifunda uJeremiah, but I want you ukuthi ubuke into eyodwa kulaba abantu besifazane. These are 4 represent izinto ezingafani. These women are the most filthiest.
the most rejected, the most hated. But uma bamba bephila, they had to make sure that the lineage of Jesus is not lost. They had to make sure ukuthi somewhere, somehow, in the midst of filth, they rise. Because bathenjwe kakhulu. The filthiest women, the most rejected. And ababalwa laba ba strong. Ababalwa umfazi kaUriya, can you imagine? Angazi noma umbhalwa enenhloni kumbiza ngegama uzuthi umfazi kaUriya. Because we have to be reminded of her faults. Even when she is written in the genealogy of Jesus. Umuntu osibeletho sakhe sasithwele descendants of David and Jesus. Abambizi ngegama, there are kunezimo ezikwenza ngisho igama lakho bangakukhumbuli. La udlule khona, they even forget what's your name. But le ntombazane nabantwana abawu5. But lower girl osedivorce kabili oseshado kwesithathu. But it doesn't matter what they call you. Wena nagekela ilegacy. Because as much as Rahab was a prostitute, isibeletho sakhe. Isibeletho sakhe sasthenjiwe to transport. Wayethenjiwe ukukhusela icebo. To make sure ukuthi iyenzeke intando kaNkuluNkulu ngeseason, ngegeneration, ngesikhathi athenjwe ngaso. First, Jeremiah 1, I won't be long. Jeremiah chapter 1 verse 5. Verse 5. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Okay, I need us to understand lamanakhuza u2. Ngingakakubumbi 1. Ngenza njani? Esiswini ngakwazi. Qhubeka ma. Ungakaphuma esizalweni ngakungcwelisa. Ngakubeka umprofeti ezizweni. Awuphinde uyiqale phansi futhi. Makhotha ngiphamanzi. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Ungakaphuma esizalweni ngakungcwelisa. Ngakubeka umprofeti ezizweni. I want us to understand this. Hallelujah. I'm such a careless wreck. Before I shaped you in the womb, I knew you intimately. When a person ezoba sesibelethweni ungahlala phansi sithanda sami, you can sit. Before umuntu abe sesibelethweni uconceivewa kabili umuntu. Kabili angikhuluma lesithathu ususindiswa, ngisakhuluma nje before uzalwe. To conceive is to form. To conceive is to create. The first creation is the intimate one, where uNkulunkulu ethi before I shaped you, I knew you intimately. That was the first time we conceive wena in the mind of God. Which means uma usengqondweni kaNkulunkulu sizokhuluma ngejeni ethile. Uma usengqondweni kaNkulunkulu uyaplana yena qala nje engakahlanganisisha abazali bakho ukuthi ngonyaka othile kuzozala ukhanyo ngo-October 12 yobezalwa esibhedlela sasendlangezo qedwe. Athi uNkulunkulu esengikhonsivile intimately. Bese yangazi uqobo lwami lonke. Uma liqhubeka bese lithi in your mother's womb, then I preordained you, predestined you
Namhlanje I want us to talk about inkinga lethu predestined. Biggest problem esifakela sikhona. Ngoba into eyenza ukuthi sibe la sikhona lo predestined. Esamnikwa intimately, saphinde samnikwa esibelethweni sikama. In the eternal realm, wathi umesicabanga uNkulunkulu waseyaplana eqala wasifoma wazoyisiqeda. Eternal realm. Wayesethi manje kusungavela in the earthly realm sengiqedile ngawe. Finished. Which means umuze emhlabeni ufike vele ugcwele. Umprofeti. Buku Jeremiah umezalwa uzalwa emzini waba priest. Ukhula emndenini waba priest. Ukhula ufundisa ukuphila njengompriest. Asetshenziswe uNkulunkulu umuntu kaNkulunkulu. Amsebenzise njengomkhulu Isaiah, amsebenzise uNkulunkulu. Kodwa usetshenziswa ukuphetha predestined. When you are born, you carry predestined within you. No preordained. Which means uhamba ukhulela predestined uzalwa. Uthi muhamba the devil umeke wombona predestined. Ngizokhuluma ngo in between predestined in your mother's womb and destination. Because when you are born, you are given a predestined. Tuhamba naye, gijima naye. USatan umeke wokubona uphethe. Predestined kanje. Uncane ukubona uphethe kanje predestined. Ebese yagijima. Athi enzani sure ukuthi niyamphuca. Niubulala predestined. Make sure lento ayinikwe uNkulunkulu intimately na lento ayihlukaniselwa ayifiki kuyena. Ngoba njengoba egijima akagijimi yedwa ugijima njengomuntu okhulelwe. Okhulelwe predestined, and as long as uphethe predestined isihogo senkingeni. The devil knew very well that as long as when you are still breathing, there is trouble in hell. Because when God predestined you, He gave you the powers that move with the predestined. But because you had no idea, ukuthi predestined akahambi yedwa uhamba namandla. Umusatana gijima. Yayithanda into yenzayo uphilosha ikipota ngimbona mina ngake awu namandla wena. Lala uma ubona uSathane akala nkinga uSathane nathi. Hayi akala ngxaki nathi. Inkinga suka saphatha lento. Into esikabanisa nesihogo bazalwane predestined. Uma singase siba abantu nje ithithithi Nkosi yami izinto eziphila zidle ilale. Inxaka usuke wathi uzalwa. Kwathiwa awufani nabanye. Kwathiwa ezakhe izinto ngeyifane neza. Kwathiwa she's a source of breakthrough in her family. Wathi uSathane yilento ephethwe yilo muntu ingathi izosinika inkinga ngoba thina sifuna abafe behlupheka. Alamasa. Nahaseya. Akuliwa nathi. Kuliwa nalento esigijima nayo. Nanasa. Asayinikwa in the eternal realm, in spaces of intimacy. Ngalenkathi sihleli noNkulunkulu ebhizi athi khanyo. Athi bakakubona emhlabeni mntanami wena uyoba unokhanya. You will bring light wherever you go. Unto Satan, how can we change her destiny? How can we make her bring death instead of light? How can we make sure that an opposite of what the Lord has spoken occurs? Sone ngokuthi sivele sizalwe. Ukuphuma nje sibelethweni sikama wakho, you literally declared war against the kingdom of darkness. Ukuphefumula nje webazalwane, sone ngokuphuma siphefumule. Isihogo wasekukhishwa umbhobho kwathiwa mlandeleni. Na. Hey na. Yangelele kule. Heli hulu. Heli amanele. Wale.
worshiper, Lily. And not a normal worshiper. This is a prophetic worshiper. But when she worships and prays, she prays according to what is downloaded. Uthandaza into ephuthumayo. Uthandaza inhliziyo kaNkulunkulu. Akafani nama intercessors ulathandaza nje. Engalalelanga ukuthi uNkulunkulu uthini. Because when we pray, we need to shape Zion in our prayers. We are literal magicians. Si shape Zion. We shape inkonzo ungakafiki kuyo. Uthi umuso uyibona usuphakathi uthi ayenzeki lento othixo ayishilo ebese ubonakala ubheka phansi. Uthi God of Zion, uNkulunkulu ongcwele. Wena ungiphethe amandla njengengubo. Ayibuya lesimonweni egama likaJesu. There is nothing normal about you. When it comes to fana nabanye, indaba izimpi zabo ingafani nawe. You're so different. uNkulunkulu made sure ukuthi umnika into engafani nami, engafani kamama, engafani kasisi, engafani hawu bazalwane. Asihlale phansi. So now, once Sauniko predestined skijima now. Now the Bible says he's Alpha and Omega. It doesn't really speak about the in-between. But once uNkulunkulu wakupredestina, you think yonke into izohamba kahle nje, be right. Be right. Kanti once got you are predestined. Usatan literally. Do you know ukuthi kudala sasitshela ukuthi kube kuyithombe? Do you know ukuthi umbuso kaSathane is very advanced? Abanye baphatha ama gadgets bekude. Uvela isithombe sakho kuthiwa uyinkinga. Akalalo ebusuku uyathandaza. Uyinkinga. Mina I believe that was seen by the devil when I was 8. Because that was my first rape experience. And I'm not going to talk a lot about myself, but I want to just to give you an idea. Wabona Satan oh lo uyinkinga. Angimsheshise na 8. My first ngiyangizwa ngathi ngithe first rape experience. Ngaresha futhi umfundisi osinisiwe. Wamanye amabandla nje adumile like South Africa Pentecostal Church. Efike ekhaya. Umhlobo wabazali bami, my parents were called. Ngirepele toilet lakithi. Eno 6 months ebeka itende. Kodwa yena abazali mabengekho ngenza umfazi. The whole of the 6 months I became his wife. Kanti usevula ama portals. Enye ama portals efune sivale namhlanje ukhondolo. If someone told me about this early, ngangiyothi mangisindiswa ngisheshe ngilivale ukhondolo le rape. Ingakho umuntu wasi4 wangirape sengisinisiwe. Umfundisi futhi naye ngaqala umfundisi ngavalwa umfundisi. And what you need to understand is painful experiences zidala i-character. It depends on the direction you take after pain. I think you said that, Prophet. If you run towards the devil, he will build. Molds you. He becomes your porter. Umniki right wena. Akanawo amandla, but you give him the right. Angithi phela thina singonkulunkulu abancane. Which means the more busy because this is a board meeting yamadimoni bala. Ngenkathi uSathane lokho engihlebele ethi uyilutho wena.
awuyilutho ngase ngiyavuma ke mina ngathi angiyilutho waqala wa build character Satan wathi iba ne-anger. I was the most suicidal girl. Mina ngangingacishi ngizame. I tried 3 times to kill myself. Okwesithathu angithi ngithe ngona ngokuthi ngingasheshi nginqumula ukhondolo. Okwesithathu is after the last rape. La khona ngaphuza imebhuli ngayigqiba yonke u30 ngayivula ifresh ngayiphuza. Angikaze kodwa ngiyifi isimanga sento ngoba lento iyakwazi ukugcina. Ilokhu ishilo ethi akazi ukufa. Until the predestined aphumelele akazi ukufa. uNkulunkulu vela kuthumela ingelosi. Angazi afike zangenzani ngoba ngalala for nearly 3 days. Ngaqale ngaphalaza ngalala ngalowo mzuzu bazalwane mina ngaqala ngangahamba negotsi ngahamba namanye amatende into yokuphapha umubisi ulokhu uhamba unamathela kanti nginamathela endaweni erongi. Ngangisetendeni ngizama ukuyibulala kanti kulo 3 days ngilele ngizobona ivision yomuntu eza isandla esikhulu siza newash. Wathi uyalibona leli wash wathi buko ligqokile mangibheke ngiligqokile liyahlubuka liphethwe uye ligolide. What you need to make an exchange. What to take what is mine, it is valuable. Uzogcina unginikele fake yakho. Ngathi mangithi ayingeke, ngathi mangimnika ngaphaphama. Wathi umoya ingcwele that was me. I needed you to give me your life. Because njengamanje impilo yakho ayikho fake. So that I trust you with your life. Uthatha yami impilo ngoba iyona original. Because it is only through me that you can carry the purpose. Once you carry predestined, you become an enemy to the devil. Akichimamela ati asimqede. Ebese omunye baleka ekusatana njengoba ngibaleka ekusatana kwa create I character again. Bese ifika izala izithelo zenyama. Izithelo zenyama bese izala ama habits. Ama habits abesezala niyayizwa lento bazalwane ama addictions. Kunezinto esinazo ezidalwe into esangena kuyona. These women singavala engixoxe ngabo. They all have ama traits acisha besimila. But through the pain I see uRahab egijima. Angithi I prostitute. Utha predestined wena you're a queen esibeletweni sakho kuyozala uJesu kuyophuma uDavide akhuluma uNkulunkulu wakhuluma uSathane wagijima amaphambi kwakho kodwa ayikho leyo nto ngiyayivimba ngenkathi ayivimba wasetshalo kwakhe wathi wena uyilutho indlela ongayilutho ngayo you can even become a prostitute. Wathi kuRahab wavuma ukuthi akayilutho because I do not know ukuphi ayilutho sukushumayeziwe umuzi uvume ngokuthi umzimba wakho ulalwa amadoda 100. I don't know which situation you are in njengobuzela. God is unlocking destinies. Right now. What to tell them? I'm shifting them. Namhlanje so gibela ama dimensions ahlukahlukene. When I live here, the prophet is taking us to another dimension. What when you get there, une full blown into whereby la khona uyophuma la impilo yakhe ingaphindi ifane. Now uRahab wavuma ukuthi abe prostitute. Njengoba noRuth wayehamba eshumayeza uthi wena uMowabi ukhokho wakho kwa incest. Kwala lana abantu begazi ukuze kuzalwe wena. Wathi esamangele lokho futhi uRuth waphindwa bomfelokazi. Niyazi ukuthi kwakuyihlazo kanjani kuba umfelokazi ngalesa sikhathi. But bembiza ngomfelokazi bambiza ngentombazana ezizalwe ngamanyala. uRahab la yefika khona kwakuthiwa nasi and remember in Israel or in any other country dala uma uyiprostitute unendlela ogqoka ngayo. Ungagqoki njengabanye abantu besifazane kwakufanele ucace ngendlela which means I presentation yakho represented what you did.
uRahab wonke umuntu wayebona into elalwa amadoda. Kanti abazi ukuthi intombazane lena in intimacy she was conceived in her mother's womb. She was preordained and predestined. And somehow the Lord will make a way for destiny yakho to find you. Kodwa kufanele ube sendaweni ethile angimela ukuze destiny yakho ikwazi ukukunqaka. uThamara yena bazalenda bakaThamara ihlungu ngoba intombazane yangena emshadweni ithandela uER. uER ngazibizwa kanjani njenge-ER. Washada nendoda ulithi izwi kaNkulunkulu uyayinenhliziyo embi uNkulunkulu wayibulala. And uNkulunkulu akaqala kuyena ayoxoxa naye athi ngizoyithatha indoda yakho uyayivuma leyo nto noma uyivuma. God was not in a space of caring ukuthi uThamara uthini uThamara uzosala enze njani. uThamara, keep in mind, she had wayengakamzali umntwana. Uma ishona indoda yakhe washadiswa nonani mfobo kaEr kwathiwa wena ingane ozoyizalisa lo sisi zizobizwa ngalo omdalo sakushona. Lithi iBhayibheli oba nomona lo not angeke mina ngizalela umfowethu. Kuthiwa wenza indlela engeke ngiyichaze kufanele ufunde iBhayibheli ke kwasami kuze uyibone. Wenza indlela ezi spiritually illegal ukuthi angakhulelwa lo muntu. Uyabona umuntu lona nje onengqondo engaphilanga akamcabangeli uselfish. Akamcabangeli uThamara. Abanye they are victims of mistakes abazenze bona. NjengoRahab, she made a decision to be a prostitute. Abanye are victims of things abangazicelanga njengoThamara eyivele zabalandela. Inhlungu yakulandela uthi uqasha la ikulandela uyazi leyo nhlungu. Uthi uqasha ngapha ikulandela uthi uyafast ikulandela. Uzogcina usuma endaweni kanti kahle mina ngidalela ukhala. Mina ngidalelwe inyembezi yini. Ingani ngisindisiwe nje bafethu pho ngakhala kangaka ngithi ngishona ngapha ngiyarejectwa. And uNkulunkulu asekufake kwi-season ye training bazalwane le ayivumayo uSathane ukuthi ayidedele phezu kwakho. Ibe ngazuthi akanandaba. Ibe ngazuthi akanandaba. Ibe ngazuthi akekho uNkulunkulu. uThamara wathi esekhalela ukuthi akabathola abantwana abayeni bakhe bayafa ubizwa ngewidow wathi kuba bezala uJakobe wamxosha. Lithi iBhayibheli wamkhohlisa wathi umfana omncane uzomshada. Kanti uqamba amanga. Uthi enhlizweni yakhe wathi le ntombazane ngiyishadisa umfana wami ngoba isiqalekiso. Have you ever walked a journey until people said you are a curse? Abantu bathi mebedlula ngakini bathi we amabhadala akulungi lutho noma ungatshala igwava ngeke limile noma ungabeka nizofa. Kanti uNkulunkulu ukhona. As long as you predestined esakhona, we won't die. I'm here to report that angeke sife as long as usakhona predestined. But predestined ufuna into ayodwa senhlala phansi. Into esimila kule bantu besifazane bonke bayasukuma. Bathi noma ngisifebe ngilala namadoda angifuni iposture. Sengiyagoduka ngigoduka ngihlala phansi ngathi wathi ngifuni iposture. Wathi ngifuna indawo nje. La khona I'm sure sometimes when God calls you to posture align awazi nokuthi wenzani ngoba indlela ekubheda ngayo sazi noma yikho lokho kwenzayo ukudikile mfethu uthi ngiyayeka lento mina abantu babona injongo engathi inhle inezinto ezikhazimulayo abazi ukuthi inhlungu zakhona ngiyayeka lento mina ufinonto abantwana bayagula yonke into ibheke yonke into ifakaza okuthe kodwa ngiyazi likhona iphimbo elishoyo ukuthi predestined. Intombazane prostitute ayisifuna indawo. Ngithi mina mprofeti uma bengena ipayi sasikhona indawo engathi singcwele ababengaya kuzona kodwa bafica intombazane imekulayini aligned. I am here to prophesy that the Lord is aligning us to meet our destinies. Angizwa
There's an intimate alignment that is happening today. God is aligning us with our destinies. Boga. Uyenze kuhambe endaweni la destiny yakhe ingeke ihlangane nawe khona. Kodwa namhlanje ngizothi buya complaining. Buya ke manje. Buya funa indawo ufike uhlale. uNkulunkulu usibekelana. This is our point of connection. This is our point of encounter. Yabona la usilande kamnandi umambatha nobaba umbatha ukuthi sizo ngoba umusekhaya wena ucabanga kakhulu. Kwase kwathi une depression ngoba uhlezi ucabanga inkinga zakho. uNkulunkulu ukufunela indawo econducive ne right. What is what akhuluma nabantu bakhe babizeni ukhona lo yedwa engimfunayo unginika inkinga kanti uthwele into yaseZayoni. Kanti uthwele inkulungwane zemphefumulo. Kanti ngimthembile ukuthi she will be a dimension unlocker. Mangena yona kuvuleka ama dimensions. Mangena yena kuvuleka ama dimensions. Ngimthambile ukuthi maka wabamba imic izulu liyavuleka. Wathi mlando umletha Jewish Hall. La khona ingqondo yakhe ngeke ibe namandla ukuthi angahlangani nami. Ngoba umeke waba ne-encounter. I-destiny yakhe has been searching for her. Izomthola. Angaphinda afane naqala. Uyavuka uma I'm sure wavuka wageza. Wama engathiwa yazi ukuthi khona amadoda azayo. Bazalwane, uTamara wavuka wageza esexoshiwe sekubo. Wenza i-decision. Bathini laba? Bangenza isilima laba. Bafike bangenza umfelokazi kuthiwani umfelokazi. Baphinde futhi baqamba mangabathi ngibherena nginabantwana. Baphinda futhi bathi ngiyikhesi. Sebefuna ngife ngakaze ngiyithola into zami. Mina kwathiwa kimi kuthiwa wageza wagqoka kahle wafaka amakha wahamba wayolinda ubabezala. Namhlanje size kubabezala abazalwane sizohela masatha khathaba. Namhlanje we are consistent in posture. Sitasuki la asiphumi lapha sishisa kaJakobe angeke suke la bazalwane. uJehova engakasibusisi until God does it. We are not moving. Ebazalwane makubiza ukuthi silala Jewish Hall namhlanje sizolala lapha. Ikhona into sifunayo. Our life will never be the same again. Until you are tired, you need to rise. Rise. Prophet ngikhuluma nawe rise. Usuze waphenduka inhlamba. Wamkela ukuthi uyinhlamba. I am here to tell you, you are not what the devil said you are. You will never be what the devil said you are. Ikhona into othenjwe ngayo. Be consistent. Umtshela ukuthi ungcwele. Umtshela ukuthi muhle. Umtshela ukuthi uyamthanda. Usho phakathi amanyaleni. Usho phakathi endaweni la khona kuthiwa inyumba. Uphakathi la bantu be expect to bed. No bed. Ngenxa yokuthi uzalwaphi wena. We are here to join and have an encounter with God so that our destinies are unlocked. We refuse to die. We cannot die like our mothers. We cannot die like our fathers. We refuse to die like our sisters. Hallelujah. Impilo yami yonke ifakaza bazalwane akaphakamume ngenyawo like this. Can you lift your hands? If you can pray in the spirit, pray. God is here. Uma ukwazi ukuthandaza ngeilimi thandaza. Uma ungakwazi mtshela thanda uNkulunkulu. Today my destiny is unlocked. Impilo yami
your hands. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Come on, pray. Come on, pray. God is aligning you with your destiny. God is aligning you with your destiny. Come on, pray. Come on, pray. Come on, pray. Come on, pray. God is aligning you with your destiny. Sikhona lento uNkulunkulu ayethozo yenza. Ngeke ufunga yenzani. Usathane besekwenza wakhohlwa. You are a peculiar vessel. Awufani nabanye abantu. Come on, align, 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 oh God. Align us, Holy Spirit. Ela masama, ekama hanelele, elelelele, elelelele, ela masama, ekatata, ekatapakapapa, ekatatatata, ekatatatata. Yes, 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 yes. Come on, kolela siyakhona. Asikakafiki. Come on, pray. Come on, pray. Come on, pray. Kolela siyakhona. Kolela siyakhona. There's another dimension. Another dimension. Oh, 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 oh. There's another dimension. uNkulunkulu wants to align you with your full ranking in the spirit. uNkulunkulu ufuna ukuthi lento ambiza ngayo yenzeke. Ina mama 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 mama. Ekedededede. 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 Ekalama hatabaha. Elama nakhoge nakhoge nakhoge. Nakhoge nakhoge nakhoge. Elama hasam. Elama hasam. Nakhoge nakhoge. Siyadabula kwalakamoya. Siyadabula kwalakamoya. Sisusa amabhoda ahlukanisa izulu nomhlaba. Ngegama likaJesu sisusa amabhoda ahlukanisa izulu nomhlaba. Elelele hele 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 hele. Hey, come on, come on, come on. Abaprofeti bazozabunga thuma kubeka izandla. Oh, nahamasa ekamahasa. Mama Shoma, please, women of God, if there's someone that needs a hug, a hand, prophets, come on. Someone who needs a push in the spirit. Push. As midwives, we are here to say, give birth. We are here to say, push. Pindu push kancane. Segyalunga, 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 segyalunga. Aw segyalunga bazalwane. Aw segyalunga bazalwane. Na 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 na. Ekana na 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 na. Ekana na. It is happening. It is happening. There are angels that are pulling you up. Come up hither. Come up hither. There are transitions. Transitioning. Transition. Transition. Ascend. Go up. Go higher. God. God. Ilama is introducing you to your destiny. Jesus Christ, come on, Jesus. Yes, Lord. Come on, Lungasal. So figure. Umachila manzi akafika khanda. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. God is aligning. God is aligning. God is aligning. Yeah, usathana ubethu uqedile ngawe. Usathana ubethu uqedile ngawe. Amadimona bethu aqedile ngawe.
God is in business. God is not done yet. Ooh, bazalwane. The Holy Spirit is not done yet. Hey, come on, push. Push, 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 push. Push to your destiny. Push. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Hey, hallelujah. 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 Shakamatata. These are soldiers trusted by God. They are trusted by God. Elahama. Holy Spirit, phamisa izandla sengihlala phansi. Phamisa izandla kakhulu. Namhlanje size endaweni ehlukile. Hawu moyingcwele. God is showing off his love right now. uNkulunkulu uyaveza ukuthi uyasithanda. Asiphamisa izandla. Ngiyacela specifically if Mamfundisi uNcwaba, prophet, please. Ngicela no prophet Mahloba, I can't see her. Can you come and beg if you can join the prophet there? There's a specific prayer that I need to make. There's a breaking of covenants and a renewal of covenants that's happening right now. Breaking of covenant. If we can just face them. If we can face them. See, these are midwives. Pamsa kulizandla. Ngicela abaphethe ama-mic bawabambe ngezandla. I want us to shout. Usho on top of your voice. Esengihlala phansi. Cela umemeze kakhulu uthi Nkosi uJesu. Jesus. Come on top of your voice. Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Uma ufuna isitsha. Ozohlala kuso. Ugijime ngaso. Umhlaba wonke. I'm available. Ilamoshi akala saya.
imagine God is making room. God is attending capacities. You are no longer a normal human. Shifting you. He's shifting you. He's shifting you. Hey, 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 hey. Umhlaba ulinda wena. I-Africa ilinda wena. I-Africa ilinda wena. Hallelujah. Africa ilinda wena. Come on, come on, come on. This is a spiritual ride. Hey, God is taking you to a real. If we it is accessible to us. There is a impact. There's a impact that is happening. God is restoring them. God is restoring. God is restoring. In the name of Jesus. I'll ask Uma, Prophet Changase to pray. I know there are things. Shana Kosima Rekatosh Ilabos. Come on, can you lift up our hands, Bazala? Ratola Bashana Kosamahandokosh Ratoko. Ilabos Kolabash. Come on, can we lift up our hands, Bazalwane? The cloud of glory
is moving upon this sanctified place. Icela uphakamise izandla zakho nje, ngiyathandaza kuphela. I speak against every agent and every principality. I speak against every territorial principalities that have been standing against the process of healing. Shila Bahande Sayaya. Right now, in Jesus' mighty name, I speak upon every open wound. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, I command and I call upon ministering spirits, the angels of God, to come down right now in the name of Jesus and begin to minister life, and begin to minister healing, and begin to minister sanity in the name of Jesus. Every spirit of anxiety, every spirit of anxiety, every spirit of offense, every spirit of unforgiveness, and every spirit that attempts to lift itself high above the knowledge of the Lord God Almighty, we cast you down right now in Jesus' mighty name. And we speak upon the people of God and we say, be healed. Be healed now. We speak life. We breathe life. We breathe life. We breathe life. Somebody just needs to exhale. Just exhale. Just needs to exhale and receive rest in Jesus' mighty name. For this is holy ground. So holy ground. For this is holy ground. Oh
emasokweni egameni lika Jesu. We will come and give in the name of Jesus. Lethezwe kaNkulunkulu. When Mary saw Jesus ehleli nabafundi bakhe, noma isimo sakhe sasingamvumeli ukuthi angasondela eduze kwe-rabbi, the man of God, kodwa lithi wasondela with an alabaster jar. Ayibonge Nkosi. Lithi wasondela with an alabaster jar, and she worshipped the king. Wafilla the entire room with the perfume eyayibiza kunawo wonke. I want us to hold our seeds, the seed that will give iphunga elimnandi kuNkulunkulu namhlanje. Sihlale silithola ithuba lokunikela, but today let your offering match the amount of work uNkulunkulu ayenzayo namhlanje empilweni zethu. Libonga igama lika Jesu. Let it be a sweet perfume. Let it be an alabaster that has been broken, that has filled the entire room on your behalf. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Once you have hold your seat, egameni lika Jesu, singasukumani ebese sima ngezinyawo. Ngiyathanda ukubingelela uma egameni lika Jesu. The prophets yabingelela bonke amama befundisi, abefundisi abangenile whilst sisaqhubeka egameni lika Jesu. Ngiyacela abazalwane bese siubambile umnikelo wethu, sisukumeni simeni ngezinyawo, so that we will come and give. Amen. Hallelujah. Mhlawumbe ukwenza kube lula bazalwane, mhlawumbe lama rows awu2 angala egameni lika Jesu. Sizoza bese sibuya size ngala. Okay, our ushers are going to assist us as well ukuze senze